Thula awukho phezulu. How Thula uwedwa ka uyamuza uyezwakala uNkulunkulu amandla akhe ukhula ezwakala. Manje lapho ngoba sifuna sakhe sithula kuNkulunkulu simfunisise enokutholakala ngoba sesifele kude akuzomhlobo. Ungachithi isikhathi ke. Ngoba ngazangisusa. Indodakazi yami zodwa ngifundele uJohn 4 ngizofundela isihloko u28 la kukhona owaseSamaria washiya imbiza yakhe phansi cela ungifundele abantu John chapter 4 iqale 28 John chapter 4 verse 28. Owesifazane wayeseshiya imbiza yakhe waya emzini wathi kubantu, wozani nibone umuntu ongitshele konke engikwenzileyo, kungebe nguye uKristu na? Baphuma emzini beza kuye. Kusenjalo abafundi bamncenga bathi, Rabi, yidla. Kepha wathi kubo, nginokudla engikudlayo eningakwazi. Yebo. Babizo lwakhe kuseni ubulile namandla. Siyabonga ukuthi namandla. Khuluma ngale ngathi yaqala kusengcwele. Siyabonga egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ameke bazalwane kulezi insuku abantu bayanceka abazalwane. Ngoba zokusikisa ukuthi bazonceka ukuthi ngoba abantu uphuza kancane konzoba right. Shengalo bheka. Manje kulezi abantu bayanceka. Bacinga ngayo yonke into. Iningi into abangacingelanga, abancinga ngayo. Ayikho into eyodwa. Funa uhlala usigade, uqoqe usigade, kwazi umntwana kaNkulunkulu. Ngoba sokuncane bathi ayilezi isisusa. Woza nje uthi kancane, awuzuhlala. Iningi labantu abancingelwa zona. Ngisho abantu abancane, wayekulo kancane, lake umuntu wancane babazalwane. Akusoba ngakho. Funa belanga, ungathi ngawo ngoba ukamnika ithuba nje. Uhlala uzothola ngempela ngasasuki apho. Amen.